Hayi bema khona izinto la udlala ingoma ngeke ngithole kanje. Edlala ngona yakho. Hey, ungadunya. How? Enza cha yabona. Ayihleza kakhulu wase ugeza yathi ngishutha. Ay. Ngoma ipi? Una ngoma. Yebo. Yebo. Botageti kahle. Islam nje la depreciate. Ayi futhi face beka manje vele lento zoyenza engekho. Beka bethu. Yeke. Awubethi. Beka. Apachingadi. Awubethi awubeke bethu. Hayi. Awona nje. Bakudlisheni. Iyakuyazi sengibhebela. Ngibheme. Yo. Into engayazi. Intombazane kudike into engayazi. Intombazane iwumeshent. Dila nama-drugs. Nginikeza ama-drugs intombazane. Iyangibhemisa. Hey, nazi nabhizi la. Hey. Yini? Hawu. Mfela yami. Awuboni? Uzobona kanjani? Bizi phela mengithi. Awu manje. Bese sicela ukubona. Ngiyabona nje. Yini ngicela ukubona? Phela ngibona yimi lo. Nane headboard yami ebizayo. Hey nenge ngifuna ukuyibona. Anineliseki. Nginiphi isandla? Nifuna ingalo nezinqa. Hayi. Aninzi kahle. Nangu makani wena duze kabi. Uphuza ucansi kanje yinke yakho. Ay. Okay. Ayenzi kahle. Headboard ebizayo bashana bami. Yazi. Angisayazi kanti. Hawu. Laba bathi nisenzenza batela bango detective la. Ngenziwa nje amabomu lapho ngiyanibona. Hayi ngoba nganiboni yini. Kinishebile. Sicela part 2. Uyaye yo part 2 and then aningifollow Instagram. Phela ngibhale Instagram ngathi ngizoposta video YouTube part 2 wale Q&A. Ngathi ke this time ngicela nibuze imibuzo eside. Ningangibuza izinto eningibuza zona nithi ngifebelana ngaze ngangifeba nezimbuzo zakini ningijwala lapha. But yeah sikho lapho. Ilento le ile ngizokubamba uzokhuluma ngoba sithi manje le live yakho. Okay. Ngiyalinga bafesilana khona usisengamazi la endlini ngimazi ukuthi usuka uyahlupha. Uhlupha lokho kuserious. Yazenze kancane. Ngazi manje ngimenze njani ngimreportile. Babe mxosha kafuna ukuhamba la endlini. Obsessed, obsession. Yiko ke kuthiwa yamphiwa sisi. Hey. Yaye mawena. Yembize nephu. Buveza somxosha thina. Ay.
Hey nisile. Athi mxosheni ningamboni. Hayi man imbone khona nizomxosha. Dangerous. Dangerous nini. Yabo kusamla intuthu yakhe izovela lana manje. Uhamba fesikele ntombazana nto isusana yahlupha. Wayekethini? Ngathi umfana. Umfana wena. Udala mhlala yami. Webu. Umfana wena. Angihlanda abafana mina ebusuku kanje. No. Owafeli futhi la. Ngokusokhokho kusoNicodemus nje. Aveli. Ufundani? Ngizokufundela mina ama-comment. Ukufundela ukitenza la isidingo sokuthi uzefundela wena. Nicodemus lo sesingiyamona ke kokoba la. Eceleni kwami umazi ukuthi ufunani. Ngisho ngathi ngimcelela ukuthi anisenazi uhleko lakhe kanjani nje ngoba phela uhleka kazwakala uyivale ngengubo. Nazenza akusiwena vele. Manje ngiyafunda lana niyabhala nini. Angisaboni ukuthi nithini. Ayazi intuthu ye-vape. Ayibona ngichaza ukuthini manje. Manje uyedwa umuntu one-vape la emhlabeni. Shuthi nje nginebhadi lamantombazane e-vape. Ope lalela le efikile ngingayazi ibhebela i-vape na. Ngisenkingeni nje. Ngisemathateni, ngiyawazi amathatha. Sicela ukubona lokho ungayena. Awuthule nawe athi uhlaka. Ufuna nini? Anguthazayo Richard. Angithethe into zakho futhi wenza udume ngazo. Awu. Dawu ngizoba offline nje in 10 minutes. Kanti ufunani kimi? Umoya wami ngiyabona ufuna wona straight. Azi ngikwenze njani. Ukimba, uba ukimba. Akusiyo ukimba omunye lo engamazi ohluphayo. Angimazi ukuthi wenza njani. Uyangihlukumeza bafethu. Akayijoyintisi le vape yenza izimanga. Hey. Hayi bhemu ikhipha ngamakhala, ikhipha nje ngamadlebe. Isiphuma ngisho ngamehlo manje, iphuma ishunqa nje. Akathaba abantu bakusinto. Esahambulala lapha. Awusuke yawo ngibonisa kusi idea right leyo. Ayikho into ozoyithula. Uma uzothula ngabe uzothula. Ngiyambona mina emehlweni yakho. Hawu. Hey bo kanjani manje wena? Ngizama ukufosa la nini. Ngeke ngize ngiveze umuntu. Nina umuntu menivezela abantu nina hey aninzi kahle. Ngathi nginivezela umuntu la last time. Nganibona ukuthi anisiba abantu aba-right. Nenza ngathi niyasithanda kanti nama-hater. Uyonukisa lelo kuza nami ngentuthu into ezoyenza. Ngizoyiwasha. Nenza ngathi niyasithanda kanti nama-hater nina. Namanje angangixolile. Siyanithanda nje. Hawu.
Niyena hlula into elula. Very simple thing. Ngathi nina ngesikhathi ngilive la ngicina ukuba live. Kanitshela ngathi nina nifike nizenzela umuntu onewari ukuthi khona i-account epost izinto ezibhedayo ngami okanye ngami nomuntu ebengithandana naye. But at the same time nina leyo account niyayi-entertain. Mase nizwe uthando lolo. How? Aningibhalansise lapho mhlawumbe mina othatha kancane. Yitshe njani luphi uthando lapho? Yeah, uqinisile futhi mawuthi they follow it. Bye follow isha. Like ibo baze bemention abanye abangani babo bebizane. Besho uzobona. Hawu. The same nina. Ay. Hayi. Otasisho ukuthi sithini. Futhi ngithini. Kanicela nathi nizoyi-report i-account ni-block. Nakwenza lokho. Obanje la kunini nothi yena wayi-report account okanye wayi-block aphakamise isandla. Buka nje nibangana la niko 800 and something. Like kwakudingeka nje even abantu abawu100 kini abanga-report le account. Ngabe kade yavaliwe account, ngabe i-content seniyayibona yomjolo, but manje ngoba le account is still there. Anizukubona nto. Akho content yomjolo sayipost because nisaqhubeka noku-entertain le account. So manazi-ke ukuthi niyazi-ke nani kumele nenzeni khona sizoba right. Khona sizokwazi uqhubeka siposte njengoba besiposte. Manje nje hambani ne-reporter le account. Kanicela nje. I know umnikazi wayo ukhona futhi kule live. Uyabuka nje. Unigadile. So nje sokani la niyazi ukuthi igama lakhe sesibhale la msho niyazi. What's the name of the account? Kani mbhalele bafethu kwaba uniyazi. Yani khona ke. Ngizobona ngani yabo mase ni more than 100 eniye lapha kuzovela. Sobona ukuthi le account i-block okanye ivala. Siphile kahle emhlabeni hayi ngoba iphilisi. Uthini manje? Sijole in peace. Ngithi namuza namolumekazi uyafakaza kule thing ngisho. Uya-eda there and there. La sengihluleka khona njengendoda. Ufaka isandla sokuba umuntu wesifazane. Sicela umveza kancane. Bafethu, ngisho njengathi ke ngimveze ningakayi-report le account. Hambani no-reporter le account. Like 5 minutes nje bafethu of your time. Futhi ke akudingi ngisho 5 minutes, 1 minute of your time. Ngabe manje hayi. Hambani manje. Cause into ezokwenzeka wabona ukuthi ngithi hambani no-report. Uzohamba uyi-deactivator for now wangithi. Mkhona ezokwazi ukuthi ningayi-report. Yabo aqala drayise for 2 days because qala sathi sifuna uku-report wenza kanjalo. Then mase sesiyekile mase yabuya futhi. Like ngoba ku December nje unesikhathi sonke ke manje. Akenzi lutho ke nje uzobebeleselene nathi nje. Hawu uyabona ngisho uChristmas akanandaba nawo. Christmas wakhe yithi. Uhleka. Ngeserious lana. Ngikhuluma izinto eziserious ezakhayo. Uhlekani? Uhleka indaba zakho. Hayi. Engithuleke. Kodwa bafethu anenze. Hawu. Uhlupho lomuntu lona. Ngiyanxusa. Wamenzani noSipho? Angimazi nokuthi ubani, that's the thing. Yabo kube ngiyazi ukuthi ubani ngabe kade ngam-addressa, but now angimazi nokuthi ubani. Kumina nje uyifanana neguzu nje lingapholishiwe. Angazi ukuthi ngathi ubani. Angazi ukuthi ngathi ngisukela bani. Angimazi kwana. Akafuna ukuyiveza ngithi ubhala ngama-fake account.
Asho ukuthi uyigwala because I know le life mayebuka uzoyibuka nge-account yakhe yangampela. But mase yoposta oposta ngama-fake account asibhalela ama-message ngama-fake account. Sibone ukuthi asifonele. Yes. Ufuna ungishaya. Asifonele ngey'namba esingazazi. Yabona nje. Iseve somuntu. Ingathi Ncese bafethu, uNcese wena uye lapha. Othi nje. Ngiyabona iningi leli lokhu nithi dani, yabona nina. Yabona nina. Hayi man. Nganifisela ngisho isandla sakhe at this point. Nesandla. Sobona ngani? Hayi. Uthi isandla sakho uzoziveza after 100 reports. Ayenza hayi. Hayi nyakya. Awathi usungathi intuthu wenzani. Ubani igama guys thina simazi. Hawu bafethu ngithe ngibhalele nje igama lale account e-reportwayo siyibhlockayo njengamanje. Niyabe ninofika nizawubuka indaba lapha. Niyafika lapha niyabhlocka, niya-report, niyablocka, niya-report. U-report ningawukhohlwa. Nazo-ke. Ubalo ngifuna ukubona lo oyivile message. Nawu i-crew yakhe phela le. Yebo Snash, osine Zibosh. I-crew yakhe abathakatha nayo. Kasuke la. Hawu. Manje bafethu isikhathi asinaso manje. Umuntu bangesicefe u-report and block. Laba sesophendulana nabantu esingabazi. Abasibhala ama-account, umuntu asazi noma ubhala usemobeni, noma useklasini, noma ukuphi. Noma wenza umatric une-stress ama-exam uzosikhiphela lakithi ngoba saziwa. Asinaso isikhathi manje we-block. Asinaso isikhathi. Dani bomgunyathi. Ungayisho ndoda. Kanti kungenzeka nengikhohlisa lapha. Endingakusakanisi nina. Endingakusakanisi nina. I'm sure you don't know this person. Bafethu. Manje wanyamazi nalo muntu abade futhi nejeli into ekude. Ngaba ngaqale ngamnika laba. Noma bahlanu ngimnike. Clean singalanyelwa umuntu. Mase ngisuka lapho ngiyombophisa. Yabo. Akuveli report kanjani because more block umuntu khona option of block and report. Should phela nina nifuna ukumreport. Anifuna ukumblock. Mufika lapha uthi block. Muthi block uzovela option ya block and report. Then ke your report. I-act yakho mhlambe. Maybe yabo njengamanje yonke into sithi mhlambe because we don't know. Yabo. Sithi mhlambe yonke into but mina mangikhulumela mina angazi ukuthi uba. Yabo. Into manje sisaid ukuthi akekho iwani umuntu. Baningi abantu asebenzana nabo, baningi abantu ahambe bemfeed information noma bemneza information wrong but bamfeed information. And yena lento ekhanda lakhe mayenza
It's like uzenza umuntu who's protecting uma wengane yami, yabo. Uza ngaleyo mentality ukuthi uzoprotect uma wengane yami, uthi wara uma wengane yami. But mina angisajoni uma wengane yami. Ashajoni. So into ebuye ngiqala should manje kulo muntu akamazi kwangane yami okanye kanjani. But nje kuningi. But leyo into ade ngiyibona abantu badedekile ngayo ukuthi abazi kwenzakalani. But angisajoni uma wengane yami. And angeke ngithi uyena ngoba ningibuza nithi akusiyini. Angazi ukuthi uba. Akekho umuntu engithi uyena. Ngiyabona lana uposta ukuthi mina ngilindele enye ingane. Angizazi lezo zinto bafethu. Izinto engingazazi lezo. Yeah. Mina ingane yami ikhona niyayazi, abayaziyo bangayazi abayazi. That's just it. Ezinye izinto uyayiposta nje akanayo ilokhuzana. Iproof yazo uyenza nje. Let's not point fingers because ngiyabona manje seniqale nithi ubani. Let's not point fingers. Mina benginitshela lokho benginitshela khona bafethu. Lokho nje bengifuna ukunitshela khona. Because ngiyabona ukuthi imoteni edidekile ukuthi amayazi kwenzakalani. But sengishilo. But ke bottom line ngicela nenze ngale ndlela benginitshele ngayo. If le account I report ngalesa sikhathi kaba sikho la. Yabo? Manje sinzathela nale account asakwazi ukuthi ukupost icontent yethu. Le nithi nina niyethanda. Hawu. Awube amele uzo. Baba uzofunda la ubuyahlupha. Khona Ithini? Sikupumlala. Awungihlebele. Hayi uyathithisa wena. Hayi. Uhlekisa leyo nto njani? Ngabe ngithi insanga ngiyazi. Angiyazi le yenziwa lo sisilami. Ukuthi uzithatha phi lezaza nazo. She posted ivideo nawe emotweni. That's the thing bafethu. Lo muntu uthatha even izinto zango 2023 kade eposte lapha. Angazi uthatha okusho ukuthi lo muntu like kade asengifollowisha. Kade like angazi noma obsession noma yini le nje mina ngiyazi. But kade because uvela thatha izinto zakudala enze ngathi izinto zamanje. Yabo. Ileyo ke into ayenzayo ke nje. Ileyo ke into ayenza ukumisela abantu. Uvela izinto zakudala azosiposta manje ezothi wara ushukela kade ngephi ushukela benza hayibo mfethu like ungaze ukhande i-account wena uyikhandela umuntu like specifically hayi Odala ini babethu ukukhumbula uyahleba anguzwa mina mengizela amavideo uyahlela ukuthi ngiyesa kuphendula manje ayikho into ekhulumayo. Amafayili. Ngithule. Hawu uyahleka hayi. Wafethu ngeke ngisamphendula lo sisi lo angimazi mina ukuthi wenzani. Nosipho enjoy ujoyine kanjani manje? Usezokwenza njalo. Ngeke kahlole phela la. Wablockwa la kumina. Ngizwa ngibhalela ama message engisabisa ethi kumina ngifanele ukuphila impilo emfishane. Angazi ukuthi yena uJesu nasathi mina ngizophila impilo emfishane. Angazi but yeah ngamblocker because mina nginaso isikhathi saleyo nto. Ngibusy kabi nje empilweni ukuthi nginganakana nabantu bama fake account abangagezi.
naso sesikhathi. But yeah, bafethu man bengini-check-a man, bengingasazani, asisakwazi bha nokuba live. Sebese sisayekile nje sisathi ake sithathe i-break ko-social media ngoba social media ibingenzi kahle. Yeah, but manje I'm back like umhlane. I'm back like i-backbone. So nje sicela isandla. Nidlale ngeyayo nje nina. Nithi nina niyo-reporta kanti nina ani-report. Izoba yonke nje le. Isandla. Veza ngoviewers. Wenzeni po? Hawu, manje ngenzenjani umuntu kanje? Isandla sakho ongasazi ayisusa. Ongasazi akasazi, usazi uyasazi. Uyanyobanya. Akusiye. Ujabulisa yezisi. Hey. Sizoyifana nini live kanje? Ngo-9. Kuthiwa ngo-9 siyahamba lapho ngoba ngi-live nje ifoni yakhe le cancel akakwazi nanokucifa izifoni. Yike lokho egadene nama-comment eni la ebanga ibhizi. Ingoba ifoni yakhe ikhanyisile la. Awu. Ay. Bengakhulumisana. Uyaphahluka. Hayi bafethu ngo-9 siyahamba-ke. Sawuxoxa iy'ndaba zomndeni. Sibone nokuthi siyimisa kanjani. Enhlekelele esibhekene nayo. Lo muntu onuka iy'mbuzi. Umuntu onuka iy'mbuzi lopho lo account. Singamazi noma uyiphoyisa noma ufana noma uyintombazane asazi. Intombazane. But still uyinukela iy'mbuzi ngisho intombazane njalo. Unuka impongo lo muntu nimtshele manje. Unuka impongo. Inkwenkwe. Igwegwe. Ikhwekhwe. Ngiyazi njalo into. Kodwa unuka ikhwekhwe noma singayazi. Kuthi unotwayi. Kadelela lo muntu engihleli naye la. Le nkabi yami le engihleli nayo la yadelela. Protect her busy full heart. Nomnini bafethu. Makoti wami lo. Bogadla zezephuke labe ngithi banuka impongo nje bogadla ngazi kuze kube nini. Abaphole. That's why manje sobafaka car wash sibageze. Yeah, bonke necrew yakhe. Ayi manje mase lokhu ngathi ngithunywa wena lokhu kusho izinto nami ngizisho. Ay. Awuzikhulumele. Hayi vele isandla sakho la bonke uyayikhulumela phela ngithunywa wena mina. Uzikhulumele kufuna ukuthini? Ngoba phela yakho uyavela uyakhuluma kuphela. Ukuhlukana. Anguzwa mina. Ukuthuka ukuhlukana. Hayi. Nizwele bafethu angazi mani ngazwani.
Yeah. Yoksa? Noku uyahleba nje wena. Akusineka la yazi. Hayi ukuvela no. Never. Ngitheni? Ukuthuka yebo. Ukuhlukana cha. Manje le nto ade usuyicabanga. Phela ungasabi live athi umhlaba waba live uzoyisho le nto. Hayibo. Ubala sekufanele kusiyana nje le nto. Wena. Bwana siyafona futhi. Ngoba nje si live unyanyile. Unyanye uyafa. Uluma ingubo la khona. Sikhathele ne? Kuthiwa sikhathele. Hayi anti leyo nto. Hayi anti. Ufonele bawe. Hey. Yes, Lee. Yes, Lee. Manje lena. Hayi. Bafethu ngokunanje ifoni kancane senifaka my friend la. Ngibona ukuthi thathanda lithuba nidayisa ama-Rashel. Ngonikhipha so nishiya ke thina mase nifaka my friend la. Hawu senenza lo live i-container manje. Aninji kahle. Mina akushona. Tuwaphumane ekamereni labantu abadala. Sekamareni gogo. Sicashile lana. Sicashile bafethu. Sicela uxoxana. Baby wena uchaza. Angichaza ngokuthini. Ayikho lento yenzela. Kolona. Unesimanje ngiyakuthola. Kana ngabe ngikule umphathi. Iphinda. Wena ngibona seyimali. Oh. Okay. Ngihlulekile. Nami ngihlulekile ngawo manje kwazi thina. Oh. Okay. Hey. Ayilahle le ngibona ngoba yaneyinkinga njengamanje. Mina uthi usibheke la ngazi ngithatha block. Yethu nje ngathi ngithatha. But bafethu ya manje sesihamba. Tshela lo DM. Uba Usiyabona. utheni? Okay, usidm mfethu makuthi unolwazi ngokuhekha abantu. Liyabona. DM liyabona. Ya
siyahamba manje. Sawubuka ibhola. Yomfuni khamba. Mina ayifuni. Ho. Go. Uyathi usikhathela usafuna futhi ukuhamba. Uthe ibhola lengane. Awu. Ayibhola lizoqala phela. Nini. Nini? Nini. Awu nami ngikhohliwe. Athi dlala Man City namhlanje neMadrid. Uthe ngo-10. Ezikhuluma nalo muntu wini. Ngo-10, please. Ngo-10 nini? Uthe ibhola dlala ngo-10. Manje phela kumele ngibuka abadlali besafika egroundini. Bafika ngo-9. Onqathi bafika kwena sebezodlala nje. Ibhola qala ngo-10, ayinoma ngo-9. Hayibo. Manje nje kuba ne-traffic nje endleleni bona bayafika u-10 ushayile. Angilazi mina ibhola. Bafika emini abadlali nje. Hawu, ngeke nje ukubona abadlali bami befika. Hawu. Yazi kumele ngibabone sebegijima nje. Njengani abantu abadlali bangena egrandini. Ngeke ngibabone. Bafika nini 1 hour before igame iqala. 2 hours before. Wow, actually. Bafika ngo-10 abadlali. Ubhemile, umqinisile ubhemile. Angimazi ubhemile. Hayibo, hayi. Nginasho nje phone. Ngithini? Phela manje kuthe wona asivali lava usafuna namanje. Hawo. Yini ngakho ke? At least 15 minutes ke. Mina ngisakwazi ukuba live. So Manje inkinga zakho phela ezibengena phi? I mean 15. Awusafuni ukukhuluma nabantu bakho. Ngizaba manje uyangineka ke manje. Uzophake mina. Hawo nje into engikhulumela yona idombolo nje. Dombolo nje. Akafuni ukuvela, nami ngifuna vele. But uhlupha mina. Angazi ukuthi mina kumele ngize. Uzohamba ngo-11 hawu ukubone lokho ake. Bese iphele nokuphela. Hawu ukubone lokho. 90 minutes no izoba happy. This is supposed to 30 minutes. Yeah. Vula amehlo sho. Angisabona yisho isiteki nje ngingabi lava abaniyalawulana. Sema kungafunde kanjani ke manje? Hayi. Khuluma idombolo. Dombolo. But on a serious note, this is not what we came here for. Phasi atrusile nje lonto. I know. So, kumele ukusikhuluma ngayo tu. Go say so phumule ecebona. Oh, ngeke phela. Fresh celebrate ball lo. Hawu sibuye ke celebrate ke manje. Ba reportile abangani bami lana. Guys, I'm gonna report it, guys. Can you just do the most at this point? Please report that account, okay? Because now we are tired, especially Umzimba, Ukhatere. So please do the most because at this point, we want it gone. Yeah, we are tired. We are tired. No, we are tired. Like we are very tired. We are used alone. We are tired and. Please report if you wanna see. Yeah, but if that account is gone, we're gonna post more content because nobody forced us to post our content, and we're gonna continue. As long as that account is still there, no content for you guys. But if it's not there, yes. Vele so report. Nini kati ngoba ngithi mina send report here nanithi so. We no sindwa ezinye yawo. Ngitshela ukuthi mina bokani baningi kanjani la. Ngiyazi account epost izinto ezibhedayo ngami. Go block and report. Easy lento le. Because now we can't post our content. Ngenxa ukuthi
lo muntu lana uthi uzosidubula manje bambhalele. Yes, guys, just please do the most and report that account. Like as many of you guys as you can, just report and report and report, because whatever that's being shared there is lies. And we took our time and we were like, you know what, at this point we are no longer gonna be entertained. But now, please report the account and it must be gone. Then after that, Contizi is coming, and we have a vacation content that we have for you guys. And now it's a pity because we can't. No matter create a new account, sizophinda futhi. Nizophinda nje sithembeni nje. Athi nina sithembeni nje. Hawu. Lenza nadala manje. But yeah, honestly speaking, just do that for us, because at this point we are tired. I am tired. I don't know about you. Are you tired? Are you tired? Uyambona nje umuntu oyi-victim. Uyena ushukela lo behind the account. Uyena akafuna ukuvuma. Sibeke nje ngisawupost noma ngiqedele live. Ukuposta ngale account. Ngizothuma ingane eziwu-3 oyishiyele mfumana. Okulandelayo. Ingane ye-5. Cacile next year. Ukuposta ngithi nengane eziwu-3 uyifihlile izingane. All along ubuhethekile, but you had to settle. Ngithi azinababa zo-3 awuzazi obaba bazo. Now, I'm going to tell you, I'm going to No, guys, I like I think about ngisho kwi-vlog ku YouTube ngizovela mawukuthi ngiyareporta. Yabo iContizi. Lalela mshanami. All the way. Content ngicela amabhakede, but manje we wanna cook, but amabhodo asinawo. So and that's now. No, actually, I'm now. How? Manje sukuma amabhodo angempela wena. Now what? Uhleka ngikasu. Yali. Ukuma amabhodo content la. Uthabo uphuma kanjani esandleni? Zohamba ya endlini yami. Ngiyafika kanjani mina le? Ngakanapi. Congratulations, father of 2. I can see father of 2. I'm talking about father of 5. She got it all wrong. Shall I my calculations there? There by the maths. Meaning you stepmother of 5. Maybe foot is more than 5, wouldn't you? Abanye sobezwa ngayo noSipho masebadile. Asakabazi. More than 5. Abanye bagephi. Baziwa uya but wazokithe. Sazositshela sizozwa ngaye. Uzosethi. Shukela kusavela wamithisa unenkinga nathi. Lalela, next thing izoyenza nje manje kuthi wimini umithi ke manje. Yabo manje azazi. You are pending. Mele ushaya usiphe uyahlanya ngihlanyela. But guys, honestly speaking, shooting nje like guys, see family of 17. Please block and report. Ne? That is all I need from you guys. Block. We thank you guys in advance. We know what you guys won't disappoint. Nathi senza sa block as a reporter. Kwenza ngisho abazali bethu ba download TikTok ba block ba reports. This is how serious this thing is. Ngiyazi ukuthi mase ngikhuluma isingisi ngiyangindide but it's fine guys. Gadlala. Vele uzo screen recorder post. Yo, sayo screen recorder nje poste. No ukuthi si content yakhe mangathiwa siyathula umunye umntana
she can't survive. No, nanokuthi nje enye into ukuthi vele nje ukuduma akujwayele. Akusivele nje into yakhe. Yabo nje lokho kuyamangaza futhi kuyamjabulisa ukuthi bakithi for sure kwale account. Umuntu ojabuliswa ukuthi bayamthuka. Like ngisho ngambhala message uthi fusek ujabuliswa ukuthi umbhalile. I'm sure lo muntu nenhlobo ebingashare. Like attention encane. Like yabo umusho intombazane embi. Iposta ngisho ku status. Ayijwayele ukushare. Abantu abaright. Into nje. But yeah, kunjalo nje. Please report the account. Ngizoziveza mina lo enithi uyena. But akuyena loyo. Ubani ke nje lo Uthatha inamba yakho loyo. But yeah, sesiyahleka ngoba phela emngcwabeni kuyahlekwa but sisengxakini la. Singcwaba what? Mara sisengxakini la. Yeah, sisenjini khona mfethu. Mhlawumbe nibona basihleka. Inamba kusasa. Ayibonge. Mina ngiyashintsha yami. Mina namba yasemsebenzini le. Mina ngiyashintsha ukuthi emsebenzini bathina ama brand kwathina ngihlange ngiyashintsha nje. Ayishintsha. Mangcwabeni nje kuyashona nakhona. Siyifamily sonke singaba guys, ekelani ukuthi niyifamily, just go and report. Like yazi ukuthi abantu abawu100 can ungivezelani. Uveleni manje? Uvezela nje wena. Ayikho indaba yami nawe ayikho nje. Uveleni? Amai. Uthe uthatha lento le what? Phela benge ngiyiphuze la efonini. Okay, kusabalekile ke lokho. Akusabalekile. Report and report. Report. Hayi, yabo nje sengiyavezwa la. Xa ningibhale ku inbox manithola olunye usizo but report ngisho ngahamba nje somthola. Somshisa amabele. Angifuni okunye. Nemomo nayo sayishisa. Awukade ayishela le. Ishiswe yini wazi ngandweni ukuthi ishite. Okay. Khona umuntu one right owenza kanje. Dan blog ningathi Dan niyenze yazi ukuthi ngonithengela ama 6 pack ku December nonke. Ngicela proof. Akona impela proof bafethu lapha na. Cela proof ize lapha kuma message. Ma DMs nayi nim DM nami. Ne? Proof. Ukuthi ni report ngempela. So let's mhlawumbe block la account sizokwazi ukuthi nifuna ama Red Bull noma yini nifunayo boza yami. Ngine budget ya 50k for nina nonke. Unomuntu uthola 6 pack. Oza ne proof ukuthi ureportile nje 6 pack. Awuthenga namabhoda phela. Mina nginawo amabhoda ebhuti abantu angifaki lapha. Uphi manje? Washela le moza la. At least unepani. Usiza. Usangabhoyili rice soup. Una 50k wena uthenga namabhoda la. Hayi, ngikhaphaza manje. Yebo. Umuntu akafuna ukuthenga amabhoda kodwa uDecember manje amabhoda sowathenga nje. Angitshela amasotha next year wathini. Wenza ngathi right manje uzothi la kwi-live aweke amabhoda la endlini. Ngithi uyaphapha. Manje ukuthi nifuna ukumthuka mthukeni. Mthukeni nimblock hayi ngamthuki lento emjabulisayo. Ukhohlakale kabi lentombazane sikhohlakala senja. Ngitshenja lo muntu mabemthuka uyajabula uzombona ama comment. Right bayamtshela baba ukuthi cha sisiwaze wali ne-obsession neslim masajabula. Unamanga ucomment ngathi akabuza ubuhlungu uyabuzwa. Ubuzwa bushaya ubuhlungu ngahlahle into aphila ngabusuku nosuku because mecabanga ukuthi mina ngisaphefumula nawe uyaphefumula uzobuhlungu. Shuthi wena ngoba nje ngi-live namhlanje wolala ekhihle esikana. Uyabona kusasa icontiz ingakho ngithi blockani kusayi manje. Tshebe yembuzi siyebonile. Ayibo. Balo. Awuthanda ukuthi tshebe yembuzi guys isakhula le tshebe. Ubani tshebe yembuzi? Ngakini nembuzi. Ufuna ukuba famous ngathina akubhlungu ukuthi guys one thing I can say. Nembuzi ezisexy kanje ngakini.
Yo. Uyigoti babe, uyayinanembuzi. Goats. Uyigoti, yazi ugoted wena. Ngeke bakwenze lutho. Never. Mina ngibrazo. Ya, mara-ke leyo account leyo ngisho ningathini ngiyahamba usiphera ngizovela uma seniripotile. Hawu bakithi anizwa yini ukuthi report pin the accounts. Hey, 16 imbuzi enamehla amancane. Imbuzi enjani enamehla amancane? But yeah, guys, just stop. We don't have moderators. Ofuna uba i-moderator akesho oyibo akasho. Ngithini manje mina? Uthini vele? Ofuna uba i-moderator akasho senze. Khona ukuthi angiphini i-account abantu abayazi abo futhi kunini abantu bebhala la kuma-comment ukuthi igama le-account uthini. Sengiripothile. Awukwazi ukuba i-moderator engaripotanga. I-moderator enjani wena? So check up ukuthi seniripotile. Proof. Ngithe umuntu akasendi proof. Uma usendi proof, usendi proof ukuthi uripothile laphana. Bese ke we'll take it from there. Yabo. Mara ke as I was saying, guys, sengiripothile, good girl. Sipasile shaka matric. Asiyakhona. And also, you guys must stop this thing. You know, like you must stop it, because guys who have kids out there, they deserve to be loved. It doesn't matter who. Hey. Yes. Hayi, yini manje singathi manje Angikhulumi ngawo. ohluphekayo. Uba uhluphekayo. Mina. No, just wait until I finish. Okay, wait. Okay, ngcono ngisho ngesizulu ngoba isingisi. Yeah, lesingisi. Hawu, masuthi guys who have kids deserve to be loved. Hayi bo. Testing uthando. Oh, hayi bo. Ngicela ukusho ngesizulu ngoba inkinga inesingisi. I sound right. Hayi ngeke hayi. Hayi uqale phansi hayi bo. Sidinga uthando ngathi manje sihlukumezeke. No, baby, take it away. No, don't. No, inkinga manje. Uzothi ugly girls deserve to be loved. No, baby, angisho manje sikhuluma ngale situation eyenzakalayo. Ngcono ngisho ngesizulu ngoba wena lento ngisho ngesingisi wena wayithatha ngesintu ngesizulu kanti angisho kanjalo mina. Yabo. Awuyisho ngiyizwa. Kodwa ngesizulu serious nihlukumezile. Ayisihlukumezile lento emphakathini. Kodwa ke ngoba isanjalo kulungile. But ke baby asibengithini ngesizulu ne. Bengithini? Ngizongibizwa ngobhebhe lebantwini. Okay. Hayibo. Hayi ke. Kwazi ke. Okay. But ke all I was saying is that ngisho ngesizulu konje. Ish. Oh ngesizulu ke ngithi. Bonje lo uthi why are they still following that account? Ababazi. Yabo, ngisayifollowisha la account but nithi ni blockile na report. But ngisayifollowisha. Inkinga inesingisi la. Strange. Blocking ithini na uzobona ukuthi uthini. I can choose settings. Akusenda kushuka ungasendi kimi angazi why abantu abakwazi ukungisendela ama message. Mara ushuka lo strict for nothing, I understand. Kodwa into engisho ukuthi yabo, judging from the messages I've been getting, you know, like it doesn't matter, you know, like on my side, honestly speaking, it doesn't matter. Maybe to you guys it does matter ukuthi hey, yabo nje sengibona okunye manje ubonile na? Yeah. Awubonanga, it's fine. Ungafundi ngoba ngiyakwazi wena. Okay, guys, as I was saying, ukuthi people should just stop, because now this thing you're making it seem like I as a person, I as a person should have a problem with the fact that the person that I'm involved with has, you know, a mini him.
you know. So mina, I wanted to state it out to you guys ukuthi mina anginankinga nalokho yabo, like kuyisiqefo, because now bayangiforsa ukuthi ngibe nenkinga ngenkani, of which I don't have a problem with that. And ubuhlungu ukuthi whatever that whoever, if you are watching this live, my baby, but whatever you're doing, ne, it's not gonna help yabo. Asikuzwa nhlobo. But whatever you're doing is it's not gonna help, because what is serious into second summarization ngesizulu ngiyana spell most in suka sonke ngale matuba that's n uthi yena abantu bafuna benenkinga nokuthi uthola nomfana nengane and yena akakumandi lokho yenza leyo nto njengoba nami ngingajola nentombazane nengane ngeke ngize ngikumandi lokho. So manje abantu bona sebafika la sebazenza oJesu sebathi kuhleka banopheke ngicazete nje mase befika la social media sebathi yo now try nofana nengane wesibona bajana bashadile ukuwesiloko and now bathola ichance ukuthi umuntu nomuntu abhole, of which that is very wrong, because when I first got into this, I knew for a fact. No, actually, wonke umuntu perfect if into involved yena. Yes, exactly. Like into mayibuya from distance, you are like, mina ngeke ngitshela nomuntu kanje mase kukwena sithi sibuka the history yakho yama ex akho sithi awu wena futhi it's not make sure. So indaba okuzenza perfect wafethu mina ngi-understand yabo, ngi-understand. But asikho lapho le nto sakhe nginginda ngoba yile nto waxoshela yona la ku live. Okay. No one is perfect. Ingane banike ba. No one is perfect. No one is perfect, but ade ngiyelwa nje. Ula ngaka. Uyanyelwa. Ayisendeki proof bazalwane. Awukanjani ayikho Sendani njalo. busho wena. Ngithe mina sendani ngimi proof. Mwako nje. And also you guys must know, senzeli bantu la qala kithi lento before yilapha asenzeli content kwathini. No, it's just us, genuinely us. Manje the problem is that it's us. Why? You must go and rest because it's not gonna work. Actually umuntu nomuntu waqomela yi-one, masafuna ukuphuma uzoyiphumela yedwa, hayi ukuthi belakhishwa abanye abantu. Never that. Never. Ayawuphume kala, uphume isidumbu. Ngiphume. Hayibo, ngizophume. Hayibo, sengithola abangcono. Ngiyayithandela imoto. Mara ke we sesiphumile lapha. Ningangisendela ku IG if ureportile ngokuthengela 6-pack angidla njalo. Angivele ngiyadiza mina. Sure njalo but uyadiza. Ngizondizela nani nonke 111. Ebholeni. Ngathi ngizumuntu ohonqayo. Ile vape. Ngindawo ngaphuma ngiyangibulala. Ngimbulala ngambona seposta omunye umfana. Nenze njalo. Nje ningibulalele yena nje. Boba uthula lo mfana. Send. Just make sure you report and send it to me. Not to you, I send the link. Go Instagram. To me. Okay, to him and me. The busiest doctor I know. Yo. Kono doctor bangekho busy. Wazi baphutha udokotela nje. Siqale lapho. Akunenje ukuthi
Ubuhlungu kuphi? Bathi kubuhlungu kuphi? Khathele. Ngikwazi unjalo-ke. Ngikhathele. Ayidlali Man City nge. Bayadla Man City bheka njengoba ngiy'nyawo. Nazo-ke. Abe ngimincile. Send there on thingy. Yes. Ubuhlungu inhliziyo. Iphukile uthi awusathana abangcono. How? Atambeni 1.4k views, guys. Viewers, sorry. You guys can't go and report the account. I don't care what you guys see there, but just report because sentshela thina ukuthi yonke lento le lapha amanga. The only truth is that unengane. That's it. The rest is lies and it's old things. Very, very old. And then you don't look happy. Ethi mina ngifuna ukubona abadlali bami bengena egroundini. Laba bathi angibe live. Ushathe bangani abadlali bangene egroundini ngalesa sikhathi. Abafuni ngibona abadlali bami bengena egroundini. But it's fine. Hayi kithe ngizoyisho nami. Okay, ngifuna impahla ze-Christmas. So ngishifoni nawe. Chaos engizoyidalalana. Faka ibhola. Ewe konje mele uconnect. Okay, manje ngiconnect network izobheda kakhulu ivele ibheda vele. Yabo. Everything is a lie. Stop asking us questions. Actually me. Everything is a lie. Faka imali. Ngizonifakela imali. Send any account number. Send the proof the account number. Proof the account number. I'm sending money. Ngithe ngibiza wena why ungibiza kanjalo? Why ungibiza kanjalo? Wentombazana. Yebo. Ngithi mina nako iferile. Ufunani? Phone. Konje ngidlala lento yakho. Ngidlala. Faka ama details we-account ku-TikTok yami. Yeah? Angithi zama uconnect ifone. Manje uthi ngifaka TikTok kwami phone yakho. Injalo nje. Ngiboneke amadoda men. The thing is singakhohle my looking details. Hey, unamanga mangathiwa le account yakho iyaphuma la ungenza sure ukuthi ayithola. Angeke iphume. Wazi ngani? Ayiphela ayibheka ngobila ngilokuzini. Okay, sithi uthenga ifone manje uzothini? Yasingayicabangi nje. Oh. Liwa nani kanti? Uthi sendlala kabi ngifuna ukunibona lapha kwama DMs. Ukuthi kwenzakalani lapha usiphethe kadlala angidlali kabi guys. Ngifuna ukubona. Usengihlukumeza. Abuse manje. Sengiya invade manje. Wena umbuso send proof my babe ku WhatsApp. I mean, ayibo. Ku I can send the proof aba futhi ngithe ngisendele nje. Sendelani yena ke ngizobona no. Nje block and report. Akwazi bafethi nganomuntu obullisha abantu. Tholakala nje kanjalo. Okuwesa ngikaze ngabhulishwa ngizobhulishwa manje. Hayibo. Nawe. Khona sisabhulishwa umuntu esingana. Baya bakubhulisha. Mina nje lo muntu mathiwa ngiyamazi personally. Awadamsakaza ngempanga mina. No, ngisho besides this like have you ever been bullied in high school? Ngangibasakaza lapho. Yikho ngithi kwana lo ngapha sengiqedile nje quick. Uqala la. Hayibo. Mina ngithi kusasa. Wenza kahle nje ngama fake account because mangathi uza nge account yakhe.
Hawu shame. Bomlanda ngisho kubo. Hlabe ngogqoma. So size ngalokho nje, report and report. Ngomshaya bazokubambisa. Vele uzongibopha phathi. Uzongibopha sihlangane esitokisini mina naye ngimphinde futhi. Phambi kwamaphoyisa-ke lapho. Abe ngomunye ugqoma. Ngithe and then y'all need an IT guys. Hey, we are on top of that. Like we have a lot of people, shame. People are coming in and people are helping us, shame. Simyekeleni. Ngabe siyamyeka if uyekile lento yakhe after a month. Manje kusaye manje. Hayi. Manje mara uyabona le ndaba ukuthi njani? Uyabona? Manje ungikhomba nje. Kuthiwa siphume kuye guys lo. Kuthiwa simyeke. Yena uthini wena bathi sikuyeke wena uthini? Baba bathi ngiyekeni manje. Lama messages watholayo ukuthi asiphume kuwe. Yini leyo? Anike niphume nje sibone kuzonzala. Wena uyafunda nisiphume. Angifuni phela ngithi uyasho phela uNdlunkulu. Useshilo umamkhulu ukuthi asiphume kuwe. Ngithi futhi umzali wami yena. Idlozi lami. Selishilo lathi should uyabona nina nikho right for mina. Yeah. Hayi nami ngamaningi ngife wena siyamthanda ukuthi ngiact njengaloya maningi amadoda emhlabeni. Maningi amadoda emhlabeni. Kuthiwe nje 2 million kwaseMpumalanga iyodwa nje bane HIV. Uyacabanga ukuthi mangakhi ke se South Africa yonke. Ngiyazi ukuthi ubukile la. Hayi. Yabo Sekwaphasi ngeke ke phela. let's phone. Kanjani ngophe ngifuna ukubuka ibhola. Khona Mina ke. boy. Hayi, uthi ngifake filter. It's ayikho lento esho mina ngibuka ibhola. Nginaz 5 minutes lapha. 5 minutes. Okay. It's fine. Sefikile go Father Christmas. Sanibonani bafethu. Hey. Yeah. Mihla yonke lesihlangabezana nempica abadala. Guys, I'm not laughing. Kuyahlekwa noma kufiwe, but all I'm saying is that go and report. Go and report. That's all. Like, that's all I need from you. What reporter? As a 6-pack, ukuthi imalini wena. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ngiphila kabuhlungu. That's why they say ubuhle buyafelwa. You know, because even my aunt said the same thing. Uthi ubuhle uyabufela. Uyezwana. So kunjalo nje. Iproof uzoyisenda. Yes, my page is private. That's why I said you guys should you should send me a DM on Instagram. Uzobona ukuthi ngo-14 ngiyayi-enda the life for real. Ngiwusenze uChristmas manje kulate. Mina ngizothenga impahla zengane ngaleyo mali ngoba ngiwubaby mama ofile. Thenga impahla whatever mara nje ziyeza imali zini. Ne? Ziyeza. Do the most for me. Content yes. You can't send a DM. Crazy. Ngithe hambani ku Instagram. Ne? Thank you Nombuso. My family knows. I tell them everything. What if you don't have IG? I do have Instagram. I use the same handle. Specifically Mtandale or specifically Hood Baby. Just search whatever. You'll see me there. Mawuthi nje specifically Mtanda ngizovela. Ngifika ngizophiwa imali man report le account. Yekelani uTikTok ukuthi no violation kanjani nina reportani uyozobona TikTok ukuthi inkinga ikhona la. Usho njalo TikTok. I am being harassed for real because mina ngenzanga next mara umuntu uyangisukela nje. Sugel me. Why are you sugeling me now?
Why? Ungadlali angidlali ngani nizonipha ngempela i-six pack. Imali ye-six pack years ziyephi ibuko manje la? Hey. Yeah. Awusengicela imali for ukusiza umalumekazi naze nangiphoxa. Bayeke ngizobakhokhela bonke nga-1-1. Ngizoreporta nangefoni. Reportani. If nisayithanda lento reportani. If you don't like it anymore, then she sugel me. Why is she sugeling me now? Sugeling me for months. My friend, don't do that, my friend, now. Like, my friend, you don't have to do those things. Like, it's not normal. It's not normal. The VNs were AI. AI everything. With 3 accounts. Nginithanda ukufa. Amehlo anani akhathele. Hey, I don't want to be paid. I will do it because it's not right. Good girl. Love you loads. Ngakhothi impundu. That's weird as fuck. That's some weird shit. Akhothi impundu fondini. Akhothi impundu. Yes. Melele. Father Christmas. Person is sick. Hey, uyabona nje ku-late manje guys, we have 4 minutes ne. Sikhokhele nge-vlog. Ngizonikhokhela nge-vlog. Sendani proof nina kuphela. Mina ngizonikhokhela nge-vlog. It's not my sister. She must be found. Uyadelela. She delela. She delela that one. She delele me. Ngaze ngadeleleka. But she ate though. No payments, no. Okay. Love you for that. Who's this? Love you loads, canon. For a boy. Imagine. Ay. The president of Pakistan is not happy. Mele ngikhulume naye. Plus ngiyamazi president of Pakistan. I-content yes. Yabo mani nga-reporter ihambe. Angisho ngavule enye. Yes, the content though. Ngabe kudala sayenza lento. Literally. But she's gonna be found, my sister. Worry less. She's gonna be found. Worry not. Khona ukukhuluma naye. First page khona nje suke kunezwi lakho khona. Ngikhulumi naye. PI ngitholile. She locked the door. Which door? Main door. No. Please do the most. Love you. Ubalo. Ngisho kusho mina. Uthi mina ngenze the most. Yini the most? Ukimnyama. How? You're tripping, dog. I'm not, dog. Like, why? But hey, kitso. All I was saying is that Tini, yithi akupe, yeah, yithi akupe photo yakhe ngoview once. Exactly. Khona phaka kula page ngixeleleke mina. Uthi ngisebe. Yo, yaze yabuhlungu ke leyo. Buhlungu. Akekho umuntu enimsolayo kodwa. Hey, my sister, at this point, study cleavage. Ikhona kaloku qha ndizukwazi uyiveza ngoku apha because xa ndiyiveza uba nenkinga. Justice Forum na. Black profile pictures all the way. Depression, anxiety, whatever. There. Uthi ushukela father of 5. Akasinayi father of 5, father of 10. Ngimloye angithakathi phela mina. Hayi. From a man, am I imagining things I sense? Oh, ngisele 1 minute manje. Uqhela ikaka ngoku. Yabo. Ewe, lo nto endiyifunayo mina ba makeze nge-account yakhe yangempela or makaziveze
ungaveze yena at this point because theni ubale gwala nje. Theni usoyika. Let's sign a petition. Petition. Thola signature. Party for real. Party, ke no. But londo yiyo ke. Nisiwazi uthini. Rayibo londo. Hayi ligwala nyani. Du. Ay. Thena ngazifuna uziveza. Ziveze fondini. Thena ungafuna uziveza. Ziveze. Come to me directly, then we will speak. But for now, son, ayikho into yakho wena. Ayikho. Yabo. Ngathi sise high school. Not if it's a genre. Father Christmas. Maybe she's watching. Alright, kaloku uzawuthatha lento endiyithethayo apha. Ahamba uyoyiposta pha. Uzohamba ngoku uyoyiposta pha. Kaloku nina ndilimenemene ndiliphica andiyazi kwale nto ndiyenzayo. Uyayiva? Makaziveze. Thena ungafuna uziveza nje wena na. Hayi. Ziveze efondini. Because ngoku uyadika ngoku. Wenza izinto ezingazayo ke wena. Zindonizi. Hayi. Kasiphathe kahle. Asiziphatheni kahle guys. Asikho kwa grade 12 apha. Usimoshele content ngoku. Mina ndiyayithanda la content. Ndiyafuna uba ndiyipost. Yabo. Ndiyafuna uba ndiyipost. Hayi. Ndiyafuna uyiposta mna. Andikoneli. Hayi. Hayibo. Yo. Given noma ubani. Uyayivubela. Uyayivubela. Alicia. Alicia. Amna ndungu Alicia mna. Alicia Keys. Alicia fondini. Alicia Keys asemzansi. Wa. Alicia Keys. Wa. Alicia Steve. Alicia Mkhize. Alicia ngididi. Yazi ngididini. Yini ngididi? Lokho. Ingidi. Alicia ngidi. Uwe lo. Hayi ku right. Alicia Kia. Alicia Vala. Alicia bani? Alicia Vala. Uvala ndo? Mnyango. Uthini? Xa ulandela igama lakho phela. Alicia Vala. Angisho Alicia Keys. Kia kanti okwenzani? Lock. Ngokuvala. So ke ngoku ngoba ungu-Alicia wasemzansi, ungu-Alicia Vala. Why ayikho lento uyithethayo fondini? Ayi. Uthini Beauty with Brains? Beauty with Brains uyayazi ba ungablock apha wena. Ndikuxelela into ongayibuzanga. Malulathi yakhe lokho isho kimi ngisho ngidlalele. Ayisho kuwe. Uyayazi na Beauty with Brains ba angablock apha. Beauty with Brains. Utshela ubanzi there's brains. Okay, there's beauty. Fondini awazi uthetha loo nto. Beauty with Brains igama lakhe. Uyakudelela? Ngimazi babe kathini abantu bayamthuka la. Yo, Beauty with Brains. Awuzukudelela ke mama ngikhona. Ngina kwala efonini. She's fighting for me. Oh, okay. Oh, ubuwa mase sengidelela abantu angizuyabona nje. Hayi bo nami ngibona manje. Ngiyaxolisa na Beauty with Brains yakithi. Nangumuntu osiqhathayo. Injalo nje. She's standing for you. Okay, love it. Akayo report Beauty with Brains. Angasabandithanda abantu into ningayazi. Your report. Just report and yeah, izobe njalo ke. But whatever you see there, just know it's fake. Fake news. Yabo, nyamaza umagenqe. Ubani umagenqe? Inkinga le ntombazane niyana ke umuntu kanje. Hayibo, no reaction for how many months? Uqale ngo-August lo nto siku-December ngo. Yabo, siku-December ngo. Asikwazi ba siba ayibo. Fondini. Ndisandile iXhosa. Wena lo.
Matric 2026 silapho. Ewe uzoda ziveza xa ngafuna uziveza uzoba nengxaki kabi yabo loo nto. But ke sizawuthini? This is our first and last time talking about this, otherwise makaqhubeke ke ngoku. Ukulwele ethi don't listen to that. Hayi kaloku ngeke wa oko ndithulile mna. I've been oko ndithulile oko soloko ndazithulela mna ngobani na ndizithulele ngobani itshoni ngo-August uDisemba ngoku andikwazi kaloku uthula forever. Ayibo into engingayikhala bengathiwa ndihlukaniswa yilo sisi. Hayi izowenzeka loo nto soze kaloku nanini iwesi xa ngomnye umntu hayi asozenzeka loo nto xa sekufuna thina ewe ke but le hayi Ngithe ngisho nisikufuna ngeke. Ngisho sekufuna mina? Yeah. Ngesihlukane? Yeah. Hayi kaloku ayisebenzi kanjalo. Mina nginandaba sisebenza kanjani ngitshela. Hayi. Usnes Bosch. Oh, it wasn't me, it was him. Look. Kaloku amashu akakhushwe nini. Report mntase, reporta. Xa uripotile mntase right ke ngoku. Yabo. But if ungeka report hayi fondini. Hayi. Ayizuhlukana lo way. Sizawuphela xa kutsho mna or xa kutsho yena. If mna ndi-wrong sizawuhlukana. If yena wrong then okwangoku ayizuwenzeka loo nto. Nanini mizuzu ayizuphela. Ewe kaloku engamana posta yonke into fondini. Posta whatever ufuna uyenza enza boy. Enza sendlinda amashumi ngoku. Xa une-proof njoba undisendele phaa ku-Instagram ndiza kusendela imali yakho, ndiza kulungisela fondini. Siba newari, siba neway. Thandeka batshele bakubhalele laba la. Excuse me. Sifuna content. Ewe kaloku nam ndiyafuna undipostela fondini uyandimoshela lo mntu. Ngoba ngoku mna ndikaze ndiposte umuntu endijola naye or umuntu endibhizi naye ngelaa xesha bebo lo way. So ngoku uyandimoshela ndiyaqala ngoku uposta umntu wam. Ngoku ndiyamoshelwa mna. Wa hayi. Ayagula uyaqeqa. Uyaqeqa unezimbo. Ndiyakubona noqeqa unezimbo. Wena lo we-fake account ndim cacile uba ndim. I feel like uasive. Ayekela noasive kudala ndisazi iXhosa mna. Uyagula.
kabele kubani lo postayo efondini nxa notsho igama lakho apho because xa ndithetha igama lakho ngathi ngoku ndimnika la way yabo and andifuna uyenza loo nto andifuna uyenza the ndizafuna sabe ndenza izonto but ewe man eyona nto esenza uba sibe live basindixelele uba kwenzeka ntoni niye kusi-DM sabe ndithetha izinto endingazaziyo yabo eza VNs AI everything yabo iwesi umntu uthetha into zakudala uzothetha ngoku theni uyenza loo nto man boa andikwazi nokungisendela nakwi-Instagram njani sendani ngizowabona ama-message request and guys in 5 minutes ndiyahamba ne sile la nkazana funa undimoshela andiyazi uba izawuthini lo way xa bufuna andazi kuyasendeka bethuna ku-IG uyababona aba bayaxoka aba ndiyababona nam uba bayaxoka aba ndiyayazi uba kuyasendeka kwa-IG bona benza ingathi akusendeki ngoku senda kwa-IG fondini mankazana yahlupha mani ababili ayingenwa fondini ndandindodwa apha ndimqoma laa mfana ndandindodwa undiplite ndindodwa fondini ngoku abantu bafuna ungenelela apha andizuyenza loo nto bwa ayintswempu lawe bwa akusendeki like naye izohlala kwibast yeyi kuleyithi ngoku 10 uyabona into wasike ngokuba lo mntu usabepostana nezinto sabeposta izinto zakudala ngoku avusa ii-videos zakudala uyabo mane maybe atext ii-ex zakudala abufuna zimsendela ama-videos akhe yabo nale boy yam ngoku uposta ingathi yenzeka ngoku le way and ayiyo into yangoku like kutheni andiyazi yenina wanokuplitwa uthatha phi ixhosa na wena uwesiwazi esidip ewe fondini ndazixhosa mna mizuzu ndijonge le nkara jo ndenza into erayi akhayijonge fondini uyiripote la way because andiyazi le nto iyenzayo khayeka ifilter fondini sijongene nento eserious apha mhlawumbi ufuna sithetha ngezinye izinto siphefumla ikaka apha siphefumla ikaka apha uxolo mntase ayisisuxolo mntase kahambe uyoripota i-account because at this point andifuni loo nto mna ndifuna uripote i-account fondini mizuzu ngami tayam uyayazi nje utheni sabe ufuna umosha aka-understandi lo mntu unomona akaripote ala ntombazana iyamasa le nkara le nkara boy mizuzu yeah send proof ndifuna i-proof mna ndisuke esteke funa ngithini wethepa ngizohleka noma kunje ngizothini phela ungasenzi njani ngizochecka ama-DMs manje nje ifoni yami le khanyisa lapho ngizochecka ayamasa le way ayamasa le way ndihamba ngoku guys give me 1 minute then I'm ending the live ne but ke yiyo la way mandihambe ngoku ne ndiyandithanda do the most pha xa ndingenzi the most hayi ke cacile uba mna nebhuda phelile into yethu soze iphinde yenzeke loo nto ewe sendani iproof kwa-IG hayi khanyisile ndihamba ngoku ndisuke esteke elalini yakho fondini I thought you guys broke up. We did. We are not dating nangoku nje
Bwa, tell me, John. Yini umona? We, my. Hamba kaloku wena ufuna ukukhipha boy kuma-social. Zimkhipha kanjani lo? Lo mjito uyaphi ngo? Uyaphi mjito? Ngambona unomona lo mjito. Afuna ubona into ezigrand. Hayi. Bathe ndiyathetha ngoku apha ndiyaphazanyisa. Andibhidisa ngoku. Ndizawuthini ke? Xa sendibhidiswa. Yikho ukubhidisa lokho. Hayi. Thetha isiXhosa ngoku akudlali. Abadlali manje sebeze bangena ekhanda. Hayi mandihambe ke ngoku guys ne. Ndithanda ukufa. Just do the most. Go and report and do the most then. Isende ne-screenshot bantakithi. Injalo nje. Injalo. Ngiyathanda neva. Mina ngisakwazi ukuba live ngokweyam account. Ngizoze ndibe live ngo-2030. 2030. Imagine ngizobe like I think ngizobe nomntana. Ngoba ngizobe ndishadile. I don't know. Ngizobe sendendile andiyazi. Yabo bandiblockile pha kwa TikTok so andikwazi ba live. Yabo of which that's good. 2030, imagine. 2030. So ba live ngo-2030 funding. I can't send proof. Send the proof to IG funding. Instagram. They blocked me because the chai vape up live. Ndizamile report ishababuyelanga again, so I'll try again when I get time. 2030. We are sending the proof. That yes, Zipho senza kanjalo, send the proof. Send the proof. That's why they were plunged into the playoffs. Awuzulu Xhosa amdebele Mswati. Sengizoshada ngo. Ndiyenda. Ngo-2030 ndiyenda. Mase bangibuyisela kwama live. Solokhu ngaqhubela galamini ya cheese kwamalume. Fondini ku late ngo. Andikwazi ba live ngo. Atmosphere they come at Bernabeu. Real Madrid. Sibese kwasa kwanasi kwamna andiyithi into ene flower. Baby ngiyaenda. Hayibo. Thiwa ndingunontsikelele. Eyinomona le way ifuna ifoni yayo ngoku. Ngitseni kanti mina? Yo, inkani. Like masimiyekeni ka anvalelise ku live yakhe ngoba manje ngathi unomona kusengiphethe kakhulu. Udlala manje khona. Wathe udla umkhodi nangoku. Ish. But guys, let me love and leave you ne. Ngithanda inhliziyo yami yonke. Love you loads. Reporting live Oshabeni. Thank you. Somshayo malume ke manje. Miyekeleni uzoba live masekufuna yena. Ngiyangithanda nezo guys. I'm going to be live ngefoni ya Asive next time I think. I don't know, but mina ngisaba live. Yabo. Ifebe zami ba. Gadlala guys, papa yini. Usathi baby. Hayibo I mistake, papa yini guys. For real. Ningisendela ama screenshots one lama reports. If anwasendi. Soxabana. Senda ama screenshots mina kusendela imali yakho ngiphume kuwe. Ne? Ngithanda nyanyani. But papa yini guys. Ceballos into midfield.